Sanibona. Ngiphinde nginamukele futhi ku part 6 we video yethu enesihloko esithi kungani kumele ugweme ukuvota ezweni ongelona elakini noma elobuzwe bakho. Kafushane nje ake sikhumbuzane ukuthi kusukela ku part 1 kuze kuzofika ku part 5 siye sakhuluma ngani. Sizokhumbula ke ukuthi lapha ku part 1 sifunde umbhalo othi umbhalo ka Deuteronomy 32 verse 8 okhuluma ngeqiniso lokuthi uNkulunkulu wanikeza zonke izizwe ezikhona emhlabeni umhlaba njengefa. Safunda futhi nokuthi okusempeleni uNkulunkulu wabahlukanisa abantu, wabahlukanisa ngokwezizwe zabo. Sitholile futhi ukuthi uNkulunkulu wahlukanisa abantu ngokwezizwe zabo, wabe esemisa imngcele, yabo, wamisa imngcele ukuthi isizwe nesizwe umngcele waso uqala la uphele la. Siqhubekile ke ku part 2 safike safunda ukuthi uNkulunkulu wabahlukanisa kanjani abantu. Sifundile incwadi kaGenesis 10 verse 5, 20 and 31. Lapho siye sathola khona ukuthi uNkulunkulu abantu wabahlukanisa ngokwemndeni, ngokwezilimi, ngokwezizwe zabo nangokwamazwe abo. Sathola futhi ukuthi uNkulunkulu ekuhlukaniseni kwakhe abantu wamisa imngcele futhi wabeka imithetho mayelana nemingcele. Siyakhumbula futhi lapha ku Deuteronomy 19 verse 14 ukuthi lapho isikhonkwane noma izikhonkwane sezibekiwe akekho umuntu noma isizwe esinelungelo sokunciphisa noma sokwandisa lowo mngcele lowo osubekiwe. Sathola futhi naku Exodus 20 verse 7 ukuthi uNkulunkulu wayala bonke abantwana bakwa-Israyeli ukuthi ungafisi into yomunye umuntu. Kuyabalwa ke ukuthi iziphi lezi zinto. Kodwa masosithatha lesi simiso sisebenzise ezingeni lomhlaba wonke. Lokhu kusho ukuthi asikho isizwe esinelungelo sokufisa izinto zesinye isizwe. Asikho isizwe esinolungelo sokufisa umhlaba wesinye isizwe. So yonke lemithetho mawuyibheka uyabona ukuthi yayiklanyelwe ukuthi umuntu anake lokho uNkulunkulu amabele kona, hayi ukuthi afise izinto zabanye abantu, afise umhlaba wabanye abantu. Siphinde futhi saphendula umbuzo, ngicabanga ukuthi ku part 5 saphendula umbuzo ukuthi kungani uNkulunkulu ahlukanisa abantu ngokwemindeni, ngokwezilimi, ngokwezizwe nangokwamazwe abo. Kungani uNkulunkulu enza kanjalo? Kungani engamane nje wabayeka nje abantu washiya nje kanjalo? Indaba yini eyabangela ukuthi abone kubalekile ukuthi abantu abahlukanise
ngokwezizwe, ngokwezilimi, ngokwamazwe nangokwemindeni yabo. Sitholile ukuthi uNkulunkulu isizathu sokuthi ahlukanise abantu ngaleyo ndlela wayefisa ukuthi imindeni ingapheli, ihlale ikhona. Wayefisa ukuthi izizwe zingapheli, zihlale zikhona. Nezilimi zingapheli, zihlale zikhona. Ngisho namazwe, njengoba phela amisa imingcele, lokho kuchaza ukuthi uNkulunkulu wayefuna ukuthi amazwe nezizwe nemindeni nezilimi zonke lezi zinto zihlale zikhona kuze kube phakade. Ilokho ileso sizathu esenza ukuthi uNkulunkulu ahlukanise abantu ngaleyo ndlela. Namhlanje imindeni esiyaziyo okukhulunywa ngayo eBhayibhelini, umndeni kaDaniel, umndeni kaJeremiya, umndeni kaAbrahamu, umndeni kaJakobe, akwaziwa ukuthi kwenzakalani. Futhi uyabona ukuthi isizathu sokuthi ihlakazeke iphele imindeni ingoba abantu abayigcinanga lemithetho nalezi zimiso uNkulunkulu azibeka ukuze baqhubeke bephila. Futhi uNkulunkulu wayexwayisile ukuthi uma umthetho wakhe ungalalelwa kuzohlakazeka yonke into. Watshela ama-Israyeli wathi nginihlakazele emhlabeni wonke uma ukuthi anisigcini isivumelwano sami nemiyalo yami nemithetho yami. Futhi ngempela kwenzeka kanjalo. Ingakho singazi ukuthi kwenzakalani ngempela emndenini lena ebaluleka kangaka. Sazi nanokuthi umndeni kaDavide ukuphi namhlanje. Akekho wazi, akekho ngakhomba ukuthi ukuphi. Ngakho ke sesingabuya ke manje sibuyise imiqondo yethu sizocabanga ngalombuzo oyisihloko sale presentation. Ukuthi kungani kumele ugweme ukuvota ezweni ongelona elakini, yabo. Singasho nje kugcwala umlomo ukuthi ngokomthetho nangokwesimiso sikaNkulunkulu akekho umuntu noma isizwe esinelungelo lokudla umhlaba womunye umuntu noma wesinye isizwe. Lokhu singakusho emva kokuba sihlole yonke lembhalo, singakusho kugcwala umlomo ukuthi akekho umuntu noma isizwe esinelungelo lokudla umhlaba womunye umuntu noma wesinye isizwe. Futhi isimiso esisebenzayo kulokhu ukuthi wonke umuntu noma isizwe kufanele kube ukuthi yilo nalo kumele adle ifa lokhokho bakhe. Yabo? Lokhu kusemthethweni kaNkulunkulu ukuthi awuyukufuna ukudla ifa labanye abantu, kodwa uyofuna ukudla ifa lokhokho bakho. Khona ke singasho ukuthi based on what these scriptures reveal, singasho ukuthi akekho umuntu onelungelo lokuvota ezweni ongelona elobuzwe bakhe. Yabo? Ake sithathe manje umqondo wethu siwubuyise la eSouth Africa, sibheke ukuthi iSouth Africa iyizwe elakheke kanjani. Sizokhumbula la eSouth Africa kunezizwe ezihlukene. Ziningi izizwe ezigcwele la eSouth Africa and zonke ziclaima ukuthi iSouth Africa izwe lazo. Izizwe ke mina engizaziyo ezikhona la eSouth Africa. Engizaziyo kukhona engingazazi kodwa khona lezi ezaziwa wonke umuntu ukuthi zikhona la eSouth Africa. Esokuqala kunama-Khoisans. Laba bantu bayisizwe. Yebo. Lesi sizwe siclaima ukuthi iSouth Africa izwe labo. Baclaima lokho ukuthi izwe labo.
And then kunesizwe samabhunu. Siyazi ukuthi labantu imvelaphi yabo ise-Netherlands noma i-Dutch. Kodwa njengoba bela eSouth Africa, baclaima ukuthi iSouth Africa izwe labo. Right? Sinamangisi, English people. Siyazi ukuthi izwe lamangisi i-England noma i-Britain. Kodwa amangisi njengoba ela eSouth Africa aclaima ukuthi iSouth Africa izwe labo. SinamaNdiya, Indians. Siyazi ukuthi izwe lamaNdiya i-India. Kodwa kunamandiya la eSouth Africa aclaima ukuthi iSouth Africa izwe lawo. Sinabetswana. Siyazi ukuthi izwe labetswana noma abatswana noma abetswana anginayisho ukuthi iyona yiphi indlela esingabiza ngayo. Siyazi ukuthi abetswana banezwe labo iBotswana, Botswana. Kodwa baclaima futhi nokuthi iSouth Africa izwe labo. SinabeSuthu. Siyazi ukuthi izwe labeSuthu iLesotho. Kodwa futhi baclaima nokuthi iSouth Africa izwe labo. SinamaSwati. Siyazi ukuthi izwe lamaSwati iSwatiland. Kodwa lapha eSouth Africa amaSwati aclaima ukuthi iSouth Africa izwe labo. Bese siba nezizwe ezinjengamahlubi, amampondo, abathembu. Lezi zizwe ngokomthetho ikomkhulu lazo imbabane. Ingakho nje uma ukhuluma nabo uxoxa ngomlando wabo izovela lento yokuthi zonke lezi zizwe ziqhamuke laphana eMbabane. Imbabane ke siyazi ukuthi ikomkhulu laseSwatiland. So kusho ukuthi lezi zizwe kahle kahle ikomkhulu lazo eSwatiland. Kodwa zilapha eSouth Africa ziclaima ukuthi iSouth Africa izwe labo. Futhi banezathu ezwakalayo ukuthi kungani besho kanjalo. Okusempeleni zonke lezi zizwe esengizibalile zinezathu abazibekayo ukuthi yini yenza ukuthi babuke iSouth Africa njengezwe labo. Bese siba nesizwe samabhaca, nesizwe samaXhosa, nesizwe samaZulu. Lezi zizwe ke ngokusobala azinalo nhlobo izwe. Uyabo? Azinalo izwe. They don't have ilokhuzana. Izwe lobuzwe bazo. Yabo? Like the Zulus, they don't have their own country. Yabo? So the only country that they can claim ownership of is South Africa, because they don't have any other country they can claim ownership of. Kungokufanayo namaXhosa, namabhaca, namaKhoisans. These people, they don't have their own countries. And uklema kwabo ukuthi South Africa izwe labo is understandable, because there is no any other country they can claim as theirs. So this is what we have. South Africa is composed of all these nations. Khoisan, Boers, English, Indians, Tswanas, Sothos, Swatis, Amahlubi, Amampondo, Abathembu, Amabhaca, Amaxhosa, namaZulu. All these people together, combined, they claim ukuthi South Africa is Israel. So khumbula ukuthi uNkulunkulu ngokwemthetho yakhe nangokwezimiso zakhe wahlukanisa abantu ngokwezizwe zabo nangokwamazwe abo, but iSouth Africa is different. Iphambene nalesi simiso sikaNkulunkulu, iphambene, yakheke ngendlela ephambene nentando kaNkulunkulu. Bonke laba bantu bahlangana
ngicabanga ukuthi ngabo early 90s kwakukhona lento ekuthiwa iCODESA. Kubukeka sengathi all these nations bahlangana bavumelana ngokuthi kwakhiwe izwe elilodwa elakhiwa izizwe ezihlukene. Baphuma nalento ebizwa ngokuthiwa i-Rainbow Nation. Siyakhumbula ke ukuthi umuntu oqala emhlabeni owahlanganisa izizwe ezihlukene efuna ukuthi kwakheke izwe elilodwa kwakuNimrod. uNimrod wahlanganisa abantu bezizwe ezihlukene. Wathi asikho isidingo sokuthi abantu bahlukane, abahlangane abantu bezizwe ezihlukene bakhe izwe elilodwa, iBabylon. Yabo. So abantu bala eSouth Africa ke uNimrod uyi-role model yabo. Yabo. So ingakho singasho ukuthi iSouth Africa iyiBabylon. IyiBabylon iSouth Africa ngoba yakheke ngendlela yezwe elalibuswa uNimrod laseBabylon lasemandulo. So you see, there are consequences. You see, abantu mabe decide ukuthi bona bazozenzela into yabo ephambene nomthetho kaNkuluNkulu, there are consequences. Ngicabanga ukuthi esiqephini esilandelayo, part 7, sizokhuluma ngokuthi kuzokwenzakalani kulabo bantu abawamukelayo lo mqondo wokuthi bangathi beyizizwe ezehlukene benze izwe lodwa. Abahambisana nalomqondo wokuthi kube khona izwe elizokwakhiwa izizwe. Ababona into wrong kulokho. Baphila kahle, bayakuvuma ukuthi no, this is fine, there is no problem. Yabo. Sizobona ke esiqephini esilandelayo ukuthi kuzokwenzakalani kulabo bantu abahambisana nalesi simiso sokuthi izwe elilodwa lakhiwe abantu bezizwe ezihlukene. Ayike ngicela ukuthi ngime la, sizobuya ke manje sesizokhuluma ngemphumela yokuhambisana nale model le yezwe elilodwa elakhiwa abantu bezizwe ezihlukene. uNkulunkulu wabahlukanisa abantu, kodwa la eSouth Africa abantu bala eSouth Africa banquma ukuthi cha, bona bazohlangana bakhe izwe elilodwa elakhiwa izizwe ezihlukene. Sizobona ke ukuthi kuzokwenzakalani kubantu abahambisana nalesi simiso. Ngiyabonga kakhulu, nisale kahle.